Into abantu abangayi-understand yazi kunzima imihlaba noma izimo zi-complicate-wa abantu abanganayo i-understanding noma abantu abanganalo ulwazi olwanele zokukwazi ukuthi to live or to deal with the simo esithize. Kunalezi zinto okuthiwa ethi umuntu ama-traditional. Ama-traditional izinto ey'dalwe uNkulunkulu lezo. Ama-tradition izinto eziyimthetho ephila eyinqobompilo, eyimpilo yomuntu noma ngabe yisiphi isizwe siba ne-tradition yayo. Ukuxhumana kwe-tradition noNkulunkulu ungeke ukwazi ukuphatha uNkulunkulu kuphela bese uyeka i-tradition, because ngeke uma uzoyeka i-tradition ngeke umbone uNkulunkulu, because uNkulunkulu uzokubuza ngeminye imibuzo ekwi-tradition ofuze ukuba wena wayiphefoma, wawuphila ngaphansi kwakhe, ngoba uNkulunkulu akasisi isilima. Kunezinye izinto kunama-tradition abekwe aqhamuka from the Spirit of God. Ama-tradition aqhamuka from the Spirit of God. Kuleso sizwe kukhethwa umuntu othile, kukhethwa abantu abathile abazoqhamuka naleyo nto othile ezoba i-solution, ezoba i-permanent solution, even isizukulwane nezizukulwane. So abanye noma bangaqhamuka bethi hhayi thina siyishintshe kwakukudala lapho, kukhona okungashintsheka kodwa kukhona okunye okungeke kushintsheke okuyingunaphakade ohlezi njalo kukhona. Kukhona ama-tradition from God Spirit of God ashintshekayo, aqhamuka seshintsha, ayashintsheka futhi because uNkulunkulu usuke esevumile ukuthi ayi ngoba sesiphila manje kulesikhathi esikuso asikushintshe lokhu, uyabo? Ngezimo-ke ey'thile ngoba sometimes kuyenzeka ukuthi sekunezifo manje, sekunezinto ey'thize ekungafani nakudala, uyabo? Sekuya-test-wa manje mhlawumbe kukuwena muntu ukuthi uma usufuna ukuqhubeka nomuntu wesifazane, for example, uyahamba uyo-test-a. Kukuwena ukuthi uya-test-a yini, uyahamba kwi-process ethize. So leyo nto leyo ingumuntu uyi-aplaya kunezinye izinto ezikhona empilweni into basiqhubeka nezifo nayo yonke into engamangasi iqhamuka esikhaleni nje iba yi-tradition. Futhi nayo lo tradition izohamba iphele because kunama-tradition a-temporary akwazi ukuhamba kwesikhathi ashintsheke, kodwa kunama-tradition angapheli afana no-Exodus 20, imithetho nje imiyalelo isho umuntu wekhethwa. Angisho ukuthi ngithatha from the Bible, abantu abathanda iBhayibheli, ukuthi ikhona izinto ey'njalo. Bese kuba nama-tradition aqhamuka from the spirit of the devil, lawa abizwa kuthiwa imikhuba. Lawo ma-tradition kuba abantu abathizeni ekhaya noma esizweni ababengayithandi into enhle kodwa benamandla okubeka imithetho. Kutholakala ukuthi lo muntu onamandla ungumuntu omubi noma onenhliziyo embi, ongabafuni abantu, ongayifuni into enhle, kodwa kuthola ukuthi isikhundla sakhe simnika ukuthi ekwazi ukushintsha imithetho, simnika ukuthi ekwazi ukwenza izinto. Bese enze njani, emanipulate noma emisuse umthetho, the tradition of the Spirit of God, because the spirit are fighting each other ngezindlela zokuthi zingene kubantu abathizeni, ngoba uNkulunkulu ungena kumuntu mayefuna ukusebenza, noSathane ungena kumuntu mayefuna ukusebenza. But without those tradition asikwazi ukuwa-remove. Kunama-tradition a-permanent esingakwazi ukuwa-remove, yabo? Kunabantu emndenini ekuthola ukuthi sekunento ekuthile ekuthiwa yayenziwa kudala, kuthiwa ukuthi enye isiyagqitshwa, igqitshwa amandla emithetho eyimkhuba kaSathane eyayibekwa abantu abathile ababengawufuni umuzi. For example nje, kunemithetho oyibonayo eshayela omakoti uma befikile emakhaya bezogana. Mhlampe for example
umuntu athi umakoti kufuneka athi mayifika ekhaya abe isigqila sawo wonke umuntu, abe isisebenzi, some sort of a labor, yabo. Leyo nto leyo kwakuyimkhuba yabantu ababe namandla benomona ukuthi makukhona ukuthi umuntu othile oganwayo esengathi kungaba uyena oganwayo noma sengabe ingane yakhe kuthothi unamandla bese ecindezela lolo hlobo lolo muntu wesifazane, abeka umthetho ozocindezela lowo muntu wesifazane bese kugcina ngazuthi umthetho wesintu ukucindezela umuntu wesifazane ukuthi kufuneka awashele ubhuti, aphekele yonke into, akline igceke kusukela ekuseni ingane yabantu isebenza izokushona ilanga, iphumuzo yokulala. Ayikho into enjalo, uNkulunkulu ayibekanga into enjalo. Akayibekanga, ayikho umthetho obhekene nokuthi umuntu wesifazane kufanele beyilabor from kusukela ekuseni izokushona ilanga. Uzoyinakekela ithini indoda yakhe, umzimba wakhe ukhathele, ngoba kufuneke naye abhekelele ukuthi uyingane yala ekhaya, atreatwe njengezingane zonke zala ekhaya ngoba nawe uyingane, akasisisebenzi. So kunemithetho ke njalo ukuthi ikhona ebeke yaba tradition kodwa eqhamuka from the word or from the spirit of the devil. But bese kuba without tradition ngeke silibone izulu. Alikho izulu esolibona maye ukuthi thina sizothi nje sifunde iBhayibheli sikhohlwe ama-tradition, because khona umajika esingeke siwajike empilweni.